Leli zulu lithi liyadisturba kodwa thina siteteleka media sithi cha asizukuzwa ngalo. Ngikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela siteteleko intokazi yakwaNdlovu phansi esigodini sasendaba zensango. Ngikubingelela bukhoma kusiteteleko media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje ke mbukeli sibhalelwe ulindo kuhle engokwambuyazi sibongo. Uthi ngithathe siteteleko ngicela ungifunisa udadewethu okuyena engalahlekelana naye noma sengineminyaka galahlekelana naye enginenkinga noma engazi ukuthi wahambelana ekhaya angisazi isizathu futhi angikwazi amaphutha engawenza noma esawenza thina ekhaya. Ngiyafisa ngikhiphele okungaphakathi enhlizweni yakhe ukuthi kwenzakaleni odabeni lwakhe noma yini le yaba imbangela yokuhamba kwakhe ekhaya ngoba asazi ukuthi kwenzakaleni. Mina sitelekuke ngizokuthatha ngikubeke silibone lolu daba siza ukuthi ithini ingonyuluka kuphi la konakala khona kungalunga kanjani ukuze bekwazi ukuya phambili bebambisana. Okwakho ukuthi uhlale nami phansi silibuke lolu daba siza ukuthi kwenzakaleni konakale kangakanani kungalungiswa kanjani. Asambe mbukeli siswami asikubingelele sikwamukele namhlanje ohlelweni lethu. Sibonge futhi nokuthi usihloniphile sisiteteleko media uma siza kuwena sicela ukuthi siceluze nathi uzohlala nathi phansi ngenxa yesimo sezulu kesingesihle siyayisibuye ukuthi siyaya kuwe sifike sihlale phansi nawe noma sicela ukuthi usinike indawo sihlale phansi kodwa singokubukelela indlela noma indawo ohlala kuyona sibe sesibona ukuthi asizukwazi ukuba nespace esanele ukuthi sikwazi ukuhlala phansi. Ingakho ke sesicela ukuthi uze lapha. Hayi uyaphila sesi ngiyabonga nami ukuthi ngifune ngifikile la kwisiteteleko media. Igama ngunokubonga ngakaMpungose ngihlala eNtozweni. Okay ke sisi cha dadwethu akonakele lutho yezo mama khona umuntu osibhalele kuhlelo lwethu ingonyuluka wathi ucela simthathe simfunise wena ufisa ukuba nengonyuluka nawe noma ufisa nikhiphelana ingonyuluka kodwa ngaphambi kokuba ngimdalule ukuthi ubani lo okuyena okulethela ekhaya ngizocela nje ukubuyela back empilweni yakho ekhaya la uzalwa khona kuze kube siyafika la ekuthenini ngikwazisa ukuthi ubani kahle kahle lo muntu okuyosiletela. Okay ke engifisa ukwazi ke sithando sami ukuthi niba ngaki kuma wakho. Kumama mesibabili umina bese kububhuti wami. Ubhuti wakho? Yes. Ukuphi mama? Mama sewashona. Sewashona. Yebo. Okay uzalelwe khona eNtozuma? Yebo ngizalelwe khona eNtozuma. Wakhulela khona futhi? Ngikhulela khona eNtozuma ngifunda khona eNtozuma. Okay. Ubaba yena? Ubaba wami ngikhule ngingamazi. Ungamazi? Angimazi ubaba wami ngezathu sokuthi umama wabe sethola elinye isoka emini sengizalile kodwa akangahlala naye ubaba wami. Okay. Wangakutshela ubuthu ubuphi ubaba noma akaze azakuvezela ubaba? Hayi akazazi angitshele lutho ngaye. Awazi lutho nje? Ayikho into engiyaziyo ngobaba wami. Okay. Ubhuti wakho okuyena ozalwa naye kuma wakho? Ubhuti wami ngizalwa naye kumama ukhona le eNtuzuma. Khona eNtuzuma? Ngamshiya khona eNtuzuma la besihlala khona ne-stepfather sethu. Okay. Yeah. Wena njengamanje sewuhlala kuphi? Ngihlalele eThekwini mina kusami edrobheni ngicashele khona nje ngenxa yezimo ezithini ezakhipha ekhaya. Yini le nkulu kangaka dadwethu singenza ukuthi usuke ngoba phela uNtuzuma nasedrobheni eThekwini akusiyi distance engako engangokuba usungaze ube indawo okuyiyona ekuthiwa uphelela kuyona ikhaya liseduze kangaka. Yini le ekuyiyona yakukhipha ekhaya? Uyazi sesi ukuthi imindeni ihlezi nenkinga ihlezi nezinto nje ezizokwenza uzogcina ufuna ukuphuma lapho ngaleso sikhathi uyihambele mhlawumbe uyiphilela noma uthi uyizamela ke noma ungazamanga but kunesimo esigcine sesikwenza ukuthi ufuna ukuphuma lapho uphume nomphela. Yes. Uma kungenzeka dadwethu njengamanje kufike lento ekuthiwa ukufa ngoba kuyethiwa isidumbu sifuna abanikazi baso noma sifuna abaniniso wena njengomuntu osowakhetha ukuzikhipha inyumbazana ekhaya
ubani umuntu okuyena ongakungcwaba noma ongazi ukuthi awusekho emhlabeni oyilunga lomndeni wakho? Ngaphandle kukabhuti wami ukuthi-ke naye angikhulumi naye angazi ukuthi ngathola kanjani. Shuthi-ke ngokuthi-ke na-ke kuye kuthiwe iy'hlobo noma umndeni uyawuthola phambili. La bekuyibona engakhelene nabo la, hhayi sebeyobona ukuthi benze njani. Siwazinikele ukuthi owakho umndeni yilaba abantu Yilaba osuqale nabo impilo manje. Yebo. Okay, ngifisa ukuphinda futhi ngibuyele emuva. Beyinjani inhlalo ekukhuleni kwakho kukhona umama nobaba engicabanga ukuthi wayesefana nobaba wakho okuyena okhulele phambi kwakhe? Besinjani isimo ukhula? Besingekho mnandi since kwafika loya baba ey'mpilweni zethu. Bekungekho mnandi. Mawuthi bekungekho mnandi, bekungekho mnandi indlelani mama? Ukufika kwakhe kwashintsha izinto. Angazi noma ngizothi umama wayemthanda kakhulu noma ngizothi wayencengile, angazi. Kodwa nje kuningi okwashintsha. Wawusubona nje ukuthi mina ngisafani naleya ntombazane yakhe Owawuyiyona ekuqaleni. engangiyona. Sekuyilo baba usehlezi ehamba phambili. Okay. Ngithola ukuthi dadewethu unengane yentombazane engicabanga ukuthi iminyaka yayilako 89. Inanayinizi inganayo. Nananyezi. Yes. Uhlala nayo lapha eThekwini. Ngihlala naye eThekwini. Gcina nini ukekhaya? Ekhaya ngigcine I think 2020. Ngagcina lapho. Kwazange uphinde ngibuyele khona. Kuyo yonke leminyaka from 2020 till 2024 awukazi uphinde ube nothando noma nogqozi lokubuyela ekhaya? And angiboni ukuthi ngizophinde ngibe nayo. Cha-ke dadewethu, umuntu okuwuyo osibhalela ubhuti wakho okuyena othe ucela simbizele wena noma simfunele wena ngesimo sokuthi uma ekuthola kuma-social media uyambloga, ugcina ungasakhulumi naye, akazi ukuthi yini eyakuxosha ekhaya. Okwesibili, akanayo lento yokuthi khona mhlawumbe ingxabano yake yaba khona phakathi kwenu noma emndenini uwonke, yena akayazi, kodwa uyafisa ukuthi akahlale phansi nawe umthulele okungaphakathi enhlizweni yakho noma okwaba isizathu sokuthi uzugcina uhambe ekhaya. Uyena umuntu okuwuyo silethela, uthe simcelele simncengele ukuthi uvume ukukhuluma naye ukuze uzokwazi ukukhipha konke ongaphakathi enhlizweni yakho. Yebo sisi. Lo zalwe lo yababa. Yebo. Lo zalo ma wakho. Ngiyazi uzalo uma wami kodwa ngesizathu sokuthi uzalwe lo yababa kuningi angikhumbuza khona. Ngibuyisele kubo. Ingathi ukubuka kwami uzubuhlungu noma uma sikhuluma ngalento kunamanxeba nezilonda ezivukayo. Kuvuka ubuhlungu into ye-stepfather sami esayenza emntwaneni wami. Kubuhlungu. Wayenokubiza umntana wami ngokucansi. Uma ngitshela umama engangikholwa. Ephindelele emntwaneni wami. Ephindelele. Kodwa uma wayembambatha ethi ubaba yena lethi sinketafuleni. Manje ngalokho kumele kube nigqibe lento. Kumele ingaphumi lento la ekhaya. Kubuhlungu ngoba umntana wami ngizomtshela ukuthini uma ngimtshela ukuthi kwakwenzakaleni ngize ngiphuma mina ekhaya. Ngothi kwakwenzakaleni khona kumanje lo bhuti wami ozalwa yena lo yababa lo kuyena mbangela okuyena owenukubeza ingane yami ngokucansi okuyena wabayizathu sokuthi ngiphume lapha ekhaya. Ufuna ukungibona?
ukhona yini omunye umuntu owakwambikela ngalolu daba ngaphandle kwamama sisi? Akekho uma kuphela wenza sure ukuthi angikhiphi ngisho umama wami. Ngesizathu sokuthi mangisho ubani ozosondla. Okusho ukuthi isondlo empilweni kamama wakho sasibaluleke kangangokuba waze wanikela ngempilo yomntanakho kumuntu wesilisa wayeyinyukubeza, wakhohlwa ubuhlungu wena njengomama wakhe okubuzwayo wena enhlizweni yakho. Njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi since kwafika lo yababa empilweni yamama mina ngiseyilutho, okusho ukuthi ngoba mina wami ubaba ngingenayo kungeyena ubaba wami loya ikhona kwakwenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo. Okay, asingasayiluli kakhulu dadewethu. Ngicabanga ukuthi naye umfana uyadinga ukwazi noma ukubuzwa uzikhulumela zona lezi osuzisho njengamanje. Angicele bengilandele yena sihlale naye phansi umkhiphele lokho ngaphakathi enhlizweni yakho, lokho kutshela mina kuyisizathu esenza ukuthi ugcine uhambe ekhaya. Ngiyacela sisi uvume nje ukuza ukuthi yini eza nayo, yini le afisa ukuyikhuluma nawe. Angakulekelela kanjani kulamaketango oboshwe kuwona noma ozizwa uboshwe ngawo? Simlanda 5 minutes nje ngizomnika wona ngoba wayena ungikhumbuza lesi yasilwana. Okay, ngizocela umlandela yena ukuze sikwazi ukuhlala naye. Okay, butwami asikwamukele ohlelweni lwethu lwanamhlanje engonyuluka. Ngihleli nayo udadewenu uvumile wathi akanankinga ukuthi angakwazi ukukunikeza lowo mzuzwana omncane ukuze akwazi ukukhuluma nawe. Engikuthola kuyena ke mfethu ukuthi uthi kuningi okwenzekile ekhaya. Acabanga ukuthi mhlambe nawe uyakwazi noma awukwazi, okwaba isizathu ukuthi agcine sehamba. Ngoba uma uthi uthatha uyabheka idistance ephakathi kwekhaya lakini naye noma nalahla la khona incane kakhulu uma ungaqhathanisa nokuthi umuntu sengabhunguka iminyaka emingaka ehleli khona la eduze. Uthi ke kuningi okwenzekile mfethu, angeke ngisakuchaza mina kodwa ngoba ukhona yena uzoyichazela yena. Ngiyabonga siswa. Hey, uqinisile impela kuningi okwenzeka. Ngoba ngeke ngazama ukuxhumana naye udadewethu, angibhlokha kuma-social media, washintsha nanenamba. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba phela igazi lami anginayo omunye usisi ngaphandle kwakhe khona. So ngizibuza ukuthi ngizomthola kanjani, ingakho-ke bese ngicela ukuthi ningisize kulolu hlelo ngoba ngibona impela ukuthi baningi abantu asebebhalele and ngiyakwazi futhi ukubasiza. Yebo. Ilapho-ke sengibhalela nami ngithi hayi ngicela ningisize ningifundise yena ukuze sizokwazi ukuthi uma kukhona la nami engageja khona sikulungise. Yes. Siswami, ngiyakubonga nangomfweni. Usefikile uzofisa ukwazi ukuthi yini le engaka eyenzeka makukuthi khona la wona khona bese niyakulungisa ithuba lisekho. Awukahle kahle awungonanga wena siqu sakho. Kodwa lapho lo muntu ombiza ngobaba uyena imbangela yayo yonke lento. Uma wami wathi mayitholana nobaba wakho wamthanda, wamsondeza la. Athi nje ngingalokho ngijikeleza ubaba wakho wayenombeza umntanami, enokubeza ngokocansi. Mangitshela uma engafuni ukuthi indaba iphume ngoba lesi silwane esiwubaba wakho isona esisondlayo la ekhaya, okusho ukuthi kwakufane mina nginikele ngengane yami ukuze sizokwazi ukuthi sile. Sona sizathi sangikhipha kulo yamuntu ngoba nawe ungikhumbuza yena, ingakho ubona ngathi ngiqo.
Uyayizwela mfowethu, uyayizwela udadewenu ekhala. Ngiyamuzwa. Uyazi ukuthi ngiyakhumbula uqinisile ngiyakhumbula ngalelo suku. Eyixoxa le ndaba sengixoxela uyena namumanga. Ngamphikela. Yeah. Ngamphikela nje ubaba ngama naye ngathi akasoze yenza lento. Isiphi mhlawumbe wena isizathu esasikwenza ube nesiqiniseko sokuthi ubaba ngeke azayenze leyo nto? Ingoba nje sesinganga-understand ukuthi engayenza kanjani kumzukulu wakhe lento. Yeah. Ngoba phela ngazi ukuthi mina njengomzukulu wakhe uyena umuntu akufanele am-protect. Ngisho njalo. Yes. So ngathi mangizwa impela ngama naye ngangitshela ukuthi mhlambe ngoba singazalwa ubaba oyedwa usisi uyamzonda ubaba. Mhlambe umzondisa ukuthi umama usethandana naye akasathandani nobaba amzonda kwakukuningi nje kwakudume ekhanda. Kodwa ke nami ngagcine ngimkholwa sekwenzeke lento eyenzeka ngoba nami ubaba uke wangigila impela. Ugila ndlelani? Wagcina selale naye phela intombi yami nayo. Wanyukubeza ngokucansi into ebuhlungu futhi ngenza yona lento engayenza kuyena ingane kasisi wami. Imake mfowethu uthi ubaba wakho wagcinelana nomuntu owakuthandana naye. Kunjalo. Bevumelene noma ngendluzula noma esaqhubeka kuzo lezi zinyathelo ezalezi senzo wasenza kuntwana kasisi wakho. Hayi indluzulu le. Bamforce. Kodwa ke ngingathi ngitshela mina usisi lengithandana naye angimkholwanga. Yeah. Yathi into ebuhlungu ubaba yonke into izinto ezirong abezenza bengimvikela bengima naye mina. Yeah. So ngimsola usisi wami ngokuthi avela hambe nje. Ikulimaza kanjani ke lento yokwazi noma yokuba phakathi nendawo ngoba usufuna nomuntu ophakathi nendawo olinyaziwe walinyazelwa umuntu obumthanda elinyazwa umuntu okuzalayo? Ibhlungu kakhulu ngoba ngigcine sengishiya umuntu ebengimthanda ngenhliziyo yami yonke ngenxa ukuthi mina bengilokhu ngime nobaba kakhulu. Yeah. Udadewethu ngalana umshana wami ngala wanyukubezeka. Angazi ukuthi le ndoda impela yayingeno yini ibhlungu into eyenzeka ibhlungu. Iyenzeka kumuphi unyaka yonke lento mfethu? Yenzeka nje kubunyaka lo kaJune. Phakathi nawo impela nje kubunyaka kaJune ukuthi usuka ngisalikhumbuli kahle. Kodwa kwakuJune nje impela. Kumuphi unyaka? Kwaku-2023 ngonyaka odlule. Nyaka odlule. Uphi yena ubaba uyajeza yini ngesenzo sakhe asenzile kusisi lo obuthandana naye noma nakhona futhi kwathiwa kumbambathu? Sikhuluma nje leya nje isejele nje manje ibhadle ejele. Kubhlungu ngibiza ubaba wami ongizalayo ngenja. Ngoba ngisho ngihambe emgwaqeni wonke umuntu ungibuka nje ungifanisa naye ngoba phela ngithi ngizalo yena sengithwala amacala akhe mina ngisekho. Nkosi yami. Kubhlungu. Ingakho ke nami sengithi ngifisa ukuxolisa dadewethu ngendlela okwenzeka ngayo. Angazi ukuthi kube kuyenzeka ngibuyisela isikhathi emuva ngabe kuyenzeka impela. Okay, lokubonga ngiyathola la mntana sekhaya ukuthi uthi eseshonile umama awukazi uzobona lesizathu sokuyomncwaba ngenxa yalento owayenza. Wawusamthukuthelele kahle umama ngesenzo sakhe asenza kuwena. Ngangimthukuthelele kakhulu. Futhi nokubusa khona ngibona ukuthi ngabe sengaxola. Futhi ngeke ngize ngixole. Angimxoleli ngisho ngathiwa usemathambo omhlophe noma kuthiwa usenjani. Ngoba mina lento le into engizophila nayo impilo yami yonke. Kwamosheka ingane yami. Ngenxa yokuthi yena uthola uthando. Okay. Uphi ubaba wengane? Hayi ke lapho ubaba wengane sahlukana naye. Uyamnakekela umntwana ezimeni nje odlula kuzo
Cha, wamduba nje wayeno-7 months. Yo, konke lesi sehlo sikababa enza yonke lento vela akekho yena empilweni yekala. Angekho ngingedwa nje. Ngiyavuka naye. Akekho umuntu ongisizayo. Ubabakhe ule noma embona kungathi ingane angayazi. Eish. Ikhona yini ingxabano mhlambe naba nayo wena naye ongase uthi isona sizathu mhlambe esaholela ekuthenini azakhohlwe yigazi lakhe? Eqinisweni ayikho ingxabano ethina saba nayo. Uyabona nithandana umuntu ethi ena ufuna umtholela ingane uzohlawula uzokondla ingane. Yeah. Mase ngimkhumbuza ukuthi phela fanele uzohlawula ileyo nto leyo esayiba ngayo. Ukuthi fanele azohlawula ekhaya. Cha. Futhi ubona ukuthi ngiyamroba noma kwenzakalani noma mhlambe ngifuna ukumphatha angazi. Because yilapho waqala khona waqhela kumina waqhela enganeni. Okay ke siswami. Nanguke bafowethu nobabili kuhle ngoba ngikhuluma nani nobabili. Umama akasekho emhlabeni. Engasekho nje umama emhlabeni nobaba akasekho ekhaya. Nina njengeyingane zandawonye senigcina nibonakala nithwele inzondo yezinto ezenziwe ngabazali benu besaphila noma ezenziwe abazali benu noma amaphutha enziwe abazali benu empilweni zenu. Kugcina sekumoshakala lobu budlelwano obuphakathi kwenu nobabili. Ezif nina nobabili nonana noma khona omunye walimaza omunye. Kanti ngoba nithwesana lezi yazono zabantu abadala nginamanga. Angithi njengamanje sekuyisikhathi sokuthi ngoba ubaba engasekho esejele usowagwetshwa ubaba. Yebo, Wagwetshwa. Okay. Siyakubonga nalokho ngoba umthetho ubuyisilahle kwesinye isikhathi zithi izinto zenzekile uvele udebesele noma wenze noma ngayiphi indlela engasigculisi thina njengabantu abayinqandayo lento eyenziwa abantu besilisa einganeni ezincane noma abayenzayo kubantu besifazane. Siyabonga kakhulu ukuthi udaba lwakhe lwathatheleka ngendlela enobulungiswa. Bafowethu ikhaya lisengavuka. Lo wamuzi usengavuka ngani nibabili nisengakwazi ukulungisa la kwamoshakala khona ngoba nina nobabili nonananga kodwa abazali bena bangabanga neqiniso kunina. Uma usho kanjalo usho ukuthi mina ngingabuyela ekhaya mhlambe sixoxisane nobhuti wami sithelelana amanzi bese mhlambe siqhubeke sibe usisi nobhuti. Ngicabanga ukuthi kulokho kungakuhle ngoba nomuzi ungakwazi ukuvuka uma senibonisana senibambisana lapha nalapha ya noma mfethu ngicabanga ukuthi nawe okuyisifiso sakho noma bekuyisifiso sakho ukuze uzokhanda ubudlelwano nodadewenu ukuze ukuya phambili nikwazi ukuba nezinto enihlanganyela ndawonye ekuthenini ikhaya lingafadalali nikhona. Qinisile kunjalo singakho ngibhalele lokho ukuthi ngifuna sizame nosiswami ukuthi sithelelana amanzi umndeni uqhubeke sihlangane ngoba kunzima ngempela nginomndeni ole kude negazi lami ngihleli ngedwa ekhaya kunzima kakhulu ngiyamdinga kakhulu empilweni yami. Nginombuzo ke ukuthi ngingamthemba kanjani ukuthi ngeke naye ngelinye ilanga azayenze lento eyenziwa yistepfather enganeni yami ngoba phela uyimbewu yakhe ngeke uzumazi ukuthi yena ke yena ingqondo zakhe zikuphi noma uphila kanjani yena. Siswami impela ngiyazi ukuthi ngizala uyena ubaba owakuhlukumeza kodwa nami ngoba ngishilo ukuthi wahlukumeza intombi yami uyazi ngikutshela iqiniso ukuthi bese ngiqalile nako ukuhlela inhlelo zokuthi ngiyoyilobola. Uyabuza ubuhlungu enginabo
angeke mina ngifane nayo uyinja. Ngiyaxolisa ukukhuluma kanje uhlelweni lakho kodwa uyinja. Ukube kuyenzeka ngabe akekho nasejele ngabe ngambulala. Angeke ngize ngifane nenja mina. Ngingazalwa yiyona kodwa ngeke ngifane nenja. So bengicela mina seswami ukuthi silungise sibe umndeni ubuye naye umntana wakho umshanami azohlala ekhaya sonke soba u3 sibe umndeni sobona ukuthi siqhubeka kanjani. Ilokho nje mina ngicela seswami ukuthi ngingathwala amacala baba. Ngiyacela mntakami. Noma kungeke kuze kube lula. Kodwa-ke sizocathuka kancane kancane. So isha nje njengomntwana mayesaqala ukuhamba kuze kube ukuthi izinto ziyazilungela zona. Ngoba lento yenzeka ibuhlungu kakhulu. Sesifanele futhi. Kufanele. Asijahe izinto kancane, one step at a time. Then sobona ukuthi kuhamba kanjani. Lobo buhlungu-ke odlula kubona ngokuthi uSikoni naye waba le nto le umntana waba kuyona. Ngiyaxolisa ngalokho. Mhlawumbe ukube uma wethu asibone isilwane sakhe bengeke kuze kufike konke la. Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga uzophola. NoSikoni la khona uyokuxolela ukuthi akuwena owenza le nto yenziwe ubaba wakho. Okay. Dadwethu ingane esimele yake yaba kusona yake yayithola yini counseling ukwelulekwa njengomuntu oke wahlukumezeka emncane kakhulu. Akazi zithole ngoba uqala kwakhe nje ehamba counseling okusho ukuthi kuzobe sekuyavela ukuthi kwenzakalani bawo wenza lento bese kuyaphuma lento uma wayengafuni iphuma. Nanokuthi ingqondo yami nje ibilokhu idungekile kahle kahle benginenzondo sonke lesikhathi. Akaze ngize ngicabanga ukuthi mhlambe fanele ukuthi ahambe kwama-counseling ukuze naye azokhona ukuphola ngelinye ilanga. Ngicabanga Ukhona yini umehluko noma izinto ezenzakalayo kuyena ezikhombisa ukuthi okwenzekweni kwayo lento wacindezeleka yena njengomntwana? Isikhathi esiningi nje maye around umuntu wesilisa uyambona ukuthi uyasokola. Akabi lo muntu lo oba uyena mengabe sesobabili noma ngithi mina bekukhona umuntu wesifazane kuphela la. Makuke nje kwaba nomuntu wesilisa uyambona ukuthi uyashintsha even ebusweni uyasokola. Okay, uyasebenza? Angisebenzi mina. Uphila ngani dadwethu? Ngiyaxolisa nje ukubuza leyo mbuzo kodwa ngicabanga ukuthi kumele ngibubuze. Kuba ukuthi nje ngiyacelela sisi wami onetoha. Usisi wami labe sakhile nabo. Labo hamba hlangana nabo hamba nepilo. Yes. So maye ngiphile-ke la ngithola khona nje ngiyakwazi ukuthi ngihlanganise ngithola ishebo ngaleso sikhathi kuba kanjalo. Yini mhlawumbe iphupho owawunalo kusuka nje impilo yakho ukhula owawuthi ngelinye lamalanga nginethemba lokuthi impilo yami iyoba ngcono uma ngingaba kanje? Ngisafunda isikole ngangithi uma sengiqedile ngifuna ukuba i-paramedic. Kodwa-ke ngokukhula nangokuhamba kwempilo akangenzeka kanjalo. Kwaba nzima nje. Ekuqaleni-ke ngangithola itohwana lapho ukuthi kuyaphela. Ngithola itohwana lapho ukuthi kuyaphela. Manje nginomntwana yabo ngoba kuzoDisemba khona umcimbi okufanele ukuthi ube khona. Awazi uzohlanganisa kanjani? Angazi. Siyami kulungile. Mfowethu ngithemba ukuthi uyayizwela udadewenu ebeka ngendlela abeka ngayo.
nobuhlungu nobunzima umntwana wakhe abhekane nabo naye abhekane nabo eyedwa kakhulukazi njengomuntu wesifazane oyikhuliselayo umntwana engekho wesilisa ukumlekelela. Ngicabanga ukuthi bekunzima kakhulu ngendlela achaza ngayo and ibuhlungu kakhulu into enidlule kuyona, ibuhlungu kakhulu ubuhlungu elibizwile ngenxa yenzalo noma yabantu okuyibona abaniletha kulomhlaba. Ngiyafisa ngelinye lamalanga ziphole lezi ilonda eyisenhlizweni zenu nobabili, kuphole lobuhlungu, iphele lenzondo ephakathi kwenu nobabili eyenza ukuthi ningakwazi ukubambisana ngenxa yamaphutha abazali benu. Kunjalo. Ngoba ingxabano yenu iyodwa dadwethu nawe mfethu, ingxabano yenu nobabili uma ningayilungisanga manje izokwenza ukuthi nengane yakho mhla ibona ingane kamfweni iyibone ngalendlela nawe ubumbuka ngayo, bese lempi iyakhula iyesizukulwaneni iphinde idlulele phambili, okusho ukuthi angeke size sivuke isibongo sakini ngesimo sokuthi into nahluleke ukuyinqanda sesekuqaleni. Hey, konse. Ithuba lisekhona bafowethu, nisengayitotoba lendlela nihambe kuze kuyaba iyafika ekugcineni. Angazi bhuti wami nginalombuzo engifisa ukubuza ukuthi wakuthola yini ukwaneliseka noma wakuthola yini ithuba lokukhipha okungaphakathi enhlizweni yakho kubaba wakho before agwetshwe? Hey, ukutshela iqiniso seswami angikaze ngilithole ithuba. Ngagcina nami nje kuyinto efanele ngiyeke idlule, ubuhlungu engangibuzwa kwakufanele nami ngisithole inhliziyo ngoba yengeke into engangizoyenza. Angikwazi nanokumbona, angifisi nanokumbona futhi angifuni ngoba ayikho into engayikhuluma naye, ayikho into engayikhuluma naye ngoba njengoba esho udadewethu wamosha kumshana wami waphinde wamosha futhi umuntu engangisengithi ngiyamthatha ngiyamlobola ngimenza umfazi. Ayikho into engayikhuluma naye, uright nje la khona noma bengalahla ukhiya anginandaba naye. Dadewethu, angazi noma ungalijabulela yini ithuba lokuthi njengawe ngoba nawe walimala noma kungenzekanga kuwena kodwa kwenzeka enganeni yakho walimala, angazi noma ungalijabulela yini lithuba lokuthi ninikezwe ithuba nomntanakho lokuthi nikwazi ukwelulekwa ukuze impilo niyibone ngelinye iso, kuphele nalokho kuseyinhlizweni zenu, sinihambise noma sinihlanganise ndawonye, sineluleke niwumndeni ukuze nikwazi ukuqala kabusha. Ngingajabulela kakhulu lokho seswami ukuze naye ezokwazi ukuthi abe umntwana okhululekile, engathi mangabe bona umuntu wesilisa useyasaba useyathuka engacabanga ukuthi bonke bazokwenza leyanto leyo yenziwa istepfather sami. Hlezi lokho kungamsiza, mhlambe nathi kungasiza siqaqelane ney'nhliziyo sikhululeke nje siqale kabusha. Ngingajabulela. Ngicabanga ukuthi mfethu nawe ungalijabulela ithuba elifana naleli lokulihamba lolu hambo lomndeni, nelulekwa, nikwazi ukubona impilo ngelinye iso, nikwazi ukuthelelana amanzi, nipholisane izilonda ezingadalwanga yini kodwa ezadalwa abantu kwakumele ngabe bayanivikela. Ngiyakujabulela kakhulu siswami, ngiyakujabulela kakhulu ngoba ngithi nje ngifuna ukuqala kabusha ngayo siswami nomshanami. Yes. Ngiyacabanga ukuthi masithatha lezo zinyathelo zokuthi sikhulume nabantu aba-professional singakwazi ukuthola lolu sizo olukhulu, sikwazi ukuqala nje iy'nhliziyo zethu zi-right kakhulu. Siqhubeke sibe umndeni. Ngiyakujabulela. Siyabonga kakhulu. Angazi noma bengabe sengicela okukhulu yini ukuthi ngenikhombisana ukuthi umsebenzi wethu ebesizowenza namhlanje uyanibumbanisa futhi noma uyanihlanganisa ndawonye, nikwazile ukuhlala phansi nakhiphelana okungaphakathi, seniya-understandana amanxeba akhona ey'nhliziyweni zenu nobabili, ukukhombisa nje ukuthi cha mntakama
angikuzondi sengibuzwile ubuhlungu bakho ngiwilling ukuhamba nawe le ndlela siye phambili. Angithi niyazi ukuthi ukuze empilweni nihlale nibambene noma nivikelene suke kudinga ukuthi nikwazi ukuhlangana nibe yimbumba, nikwazi ukungavuli isikhala phakathi kwenu ukuze nezitha zingakwazi ukuni-attack. Njengamanje kuningi okuzovuka endleleni ngoba nike nalimala vele, kuningi abazokusho abantu uma sebebona ukuthi niyahlangana, but nina njengabantu ababili eniyazi injongo nothando lokuthi yini into eniyifunayo, nilimale kangana no-understandana amanxeba endlule kuwona, kuzodinga ukuthi nibambane kakhulu ukunakuqala. Ngicabanga ukuthi nivumelana nami mangithi uma lisekhona ithuba lokuqala kabusha kuyadinga empilweni ukushiya noma ukukhipha lobu buhlungu bube ngaphakathi bese nikwazi ukuqhubeka nempilo nibambisana, ngoba muhamba namanxeba ahamba endleleni akubambe ube namabibi ungasakwazi ukuqhubeka kahle nempilo. Dadewethu, ubhuti wakho lona uyena muntu oyobizwa ngisho ngathiwa usuthule emhlabeni. Mfowethu, udadewenu lona yena muntu wokuqala oyobizwa ngisho ngathi uyathula. Hleze ngiyigqugquzela leyo yokubambana mani umndeni, yokubuyisana makuphambukile ngoba sifunda ngawo amaphutha. Ngiyacela niqhubekeni nibambaneni, ningavumeli izinto ezenzekile ezenziwa abazali kunina zinihlukanise. Siyabonga kakhulu ukuba nani namhlanje. Siyabonga dadewethu uphuma emvulina, siyabonga mfowethu ulikhathalela lolu daba, ulokhu usicinile ukuthi cha Siteteleka Media hambane nathi noma hambane nami ningihlalise nodadewenu. Namhlanje sasize safika esiphethweni. Ubonga ngibongile kakhulu and ngijabulile ukuthi ubhuti wami afike naye lana. Ubhuti wami since ushilo ukuthi ufuna siqale kabusha anginayo inkinga, kodwa-ke sizocathula njengoba bengishilo siyeke ukuzondana ngenxa yabazali. njalo mntakama, Wena malume wengane yami. awu kodwa umshana wami Iyamdinga ukumbona. Uzojabula naye mayekuna. Jabula mina sesona. Okay. Siyabonga kakhulu. Angisuye umuntu oyalahlekelwa amagama uma kumele achaze noma akhulume ngobuhlungu abantu abasuke bedlule kubona, kodwa la namhlanje udaba mina njengositeteleka ulungishiye ngingenawo ngisho amagama, ngingazi nokuthi ngingaphawula kanjani ngoba nginalento yokuthi ubuhlungu bungakanani obuziwa ngumuntu ohlukunyezwa umuntu ofuze ngabe uyamvikela. Kanti buphi ubuntu sizokhalela kobani thina uma abantu okumele ngabe sikhalela kubona kuba yibona abasihlukumezayo, abasikhanda inzondo, abasikhanda izilonda, abagcina besenza siphila izimpilo esasingazange sazitshela ukuthi siyoziphila ngelinye ilanga. Odabeni namhlanje ngithola sisi unokubonga ezwa ubuhlungu obukhulu kakhulu ngoba uthi uma wakhe akazange wamkhombisa noma wamtshela ubaba wakhe okokuqala, ukhule intombazane engamazi ubaba wakhe omzalayo, okuthe uma umama ehamba empilweni ephinde futhi ebasebudlelwaneni wathola omunye ubaba wamhlonipha njengomuntu noma njengobaba okwakumele ngabe vele uyamkhusela, kanti ubaba uyisilwane esixaka ukwenza. Ngelinye lamalanga uyothatha yena lo mzukulu wakhe noma umntwana kaNokubonga alale naye. Ulimaza kanjani ingane encane kangaka okufuze ngabe ikhalela kuwena, uthi ayikhalele kubani uma wena ukwazi ukuyenza into ebuhlungu kangaka?
uthi wathi mekhuluma noma wakhe ngalo lolu daba umama walumbambatha wathi umuke wayikhuluma lento le ekhaya sizolamba uyangithusa ukuzwa ukuthi kunomuntu wesifazane okwazi ukubeka indlala noma okwazi ukubalekela indlala ngokusacrifice ihappiness nokulimaza ingane ewumzukulu wakhe nokulimaza ingane yakhe uqobo ngoba ngesenzo sakhe uma nganokubonga akalimazanga yena kuphela kodwa walimaza nomzukulu wakhe engangokuba imntwana unalesi silonda okuyothatha isikhathi ukuthi siphole njengoba echazile usisi ukuthi isiyabasaba abantu besilisa ayikwazi ukukhululeka uma ibona umuntu wesilisa kanti thina abantu besifazane washonaphi unembeza sifukamela kanjani noma sigqiba kanjani into ebhlungu kangaka engangokuba sikwazi ukungcwaba izingane zethu ziphila ngesimo sokuthi sifuna ukuphuma endlaleni sithi abantwana bethu bephephele kobani bekhalele kobani uma thina sikwazi ukuba nobuhlungu obufana nalobo noma sikwazi ukuba nesibindi esifana nalesi sokwazi ukucindezela noma sokufaka isigcivizo ebuhlungwini noma ezilondeni abahamba bazithola endleleni uthi usisi wazikhethela ukuhamba ekhaya ngesimo sokuthi wayebona ukuthi akakwazi ukuphila nalento yokubuka lesi silwane sikhululekile siphile ngathi akaze kwenzeke lutho empilweni yomntana noma akaze simenze lutho umntwana uthi wahluleka ukuyibekezelela leyo wadecide ukuhamba wahamba ekhaya wayoqala impilo yakhe kabusha inkinga enkulu ileyo ukuthi amaphutha abantu ababambisene nomama bethu noma abantu ababambisene nobaba bethu bona labo bantu bayawagqiba bengafuni ukuthi aphumele obala kanti kwesisikhathi kuyasiza ukuthi noma ngabe inkinga inkulu kangakanani uma uyibona ukuthi vele iyawulimaza umndeni noma kunomphefumulo olimalile musu ukuzicabangela wedwa kodwa cabangela ikusasa ucabangele lo muntu okulobo buhlungu bese uyiveza obala ngoba ngelinye ilanga uyophila nenyoka endlini okuyothi ngelinye ilanga mhla isilambile ingaphumi yoqalaza kwamakhelwane ukuthi izobuye izodlaphi kodwa ibuye iqale ngawe iqala idle wena kubhlungu ukufukamela isilwane ongasazi ngelinye ilanga ukuthi siyokwenzana empilweni yakho awukwazi ukuthi ungafukamela isilwane sidla umuntu nawe uwumuntu ngoba ngelinye ilanga ngeke size sibone ukuthi ngumuntu owasifukamela kodwa siyoqoba ngoba vele sidla umuntu njengamanje ingane zigcina ziba nenzondo noma bezondana bebodwa ngesimo noma ngamaphutha enziwe ngabazali ezimpilweni zabo umama akabanga neqiniso kuntombazane kanti futhi nobaba akabanga ubaba empilweni yentombazane okutholakala manje ubhuti esenenkinga manje ulindo ukuthi akasazi ukuthi ikuphi inkinga ufela amacala kababu wakhe akazi ukuthi angalungisa kanjani ngoba naye ulimalile ohambeni lwempilo elinyazwa nguye ubaba wakhe ngoba ubaba wakhe akagcinanga ekuhlukumezeni ingane encane kodwa wagcina esehlukumeza umuntu owayeyintombi yendodana yakhe sishayela izandla intombazane ngesibindi yaba naso yaphumela obala ngenkinga eyayehlela yakhuluma nabantu abalungile siphinde siushayela izandla umthetho ngokuthi odabeni lwabo namhlanje noma enkingeni ababebhekene nayo kodwa umthetho wayidlala indima yawo ngendlela futhi efanele ngoba sizwile ukuthi ubaba usewagwetshwa iyona nto esihlezi siyifisa ukuthi abangathi masebonile abantu bese behamba bekhululeka emhlabeni engathi akwenzekanga lutho kodwa kube khona isijezo abazojeza ngaphansi kwaso noma abazophila ngaphansi kwaso ukuze ngelinye ilanga umuntu ezofunda isifundo ngesenzo sakhe singabanga sihle ngoba yingakho sigcina umphakathi usuyithathela umthetho ezandleni zawo yingoba usukulwa nalento yokuthi kwesinye isikhathi umthetho awenzi kahle kodwa kulolu ludaba lwanamhlanje siushayela izandla sithi siyabonga ukuthi lolu daba nalisingatha ngendlela wajeza umuntu okuyena owayenze into ebuhlungu kangaka enganeni
South Africa sibakhusela abantwana bethu, asibavikele abantwana bethu. Ingane ayidingi ukuthi kuze kube ngeyakho, kuze kube ukuthi yavunde esibelethweni sakho ukuze uyivikele. Nanoma ngabe yiphi ingane uma ubona ubungozi engahlangabezana nabo kulolu hambo, kuyaphoqa ukuthi ivikele ngoba ngelinye ilanga nawe yakho iyovikelwa womunye umuntu. Engathi sibe singasithatha isifundo odabeni namhlanje ukuthi into ungabothula nayo ukuthi iyakudla ngoba ezinye zezinto zihamba zibe insilo empilweni, zihamba ziphinda phindeke kube sengathi ilento lokhu ikulandela noma imlandela lowo muntu yingoba inqando angakusuka ekuqaleni. Kuyasiza ukukhuza umhlola uma usaqala ukuze ungaze ubhebhetheke kube nabantu abazolimala abaningi kulowo nkinga noma kulowo mhlola. Ngicela ukubonga uthando nisithanda ngalo thina siyisitetelegu media noma ngabe yinini uma sinethulela udaba niyalisingatha nilibambe ngezandla zombili bese nikhumbula ukuthi hlezi siyisho lento kulo leli khaya ukuthi inkinga yomunye yinkinga yethu sonke. Namhlanje futhi sisho njalo sithi hlangana Zulu, asibambisaneni ukulwa nayo lonke ingcindezi nempi nezilonda abantu ababhekana nazo siye phambili. Okwakho ke ukuthi ungakhohlwa njalo uma ungena kwiStetelegu Media uma kuukuthi ubungaka subscribe uvela ucofoze lela button ukuze ngaso sonke isikhathi uma sikuphayela udaba ube ngowokuqala ukubona bese uyakwazi ukuthi udle kanye nathi. Mina Stetelegu intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti sengizosho njalo futhi ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.